amanga nje aqoqiwe afunjelwa phezulu komuntu ukuthi abantu baze bakhole ukuthi kusho ukuthi ngempela lo muntu uyilento. Uyabona ngathi ngizakhela umzi wami nje umzi kaBaba sithatha isinqumo sazakhela wasuka uhulumeni wathi ngoba usumongameli kufanele kube nezinto esizoziletha lapha zokukuvikela. Angaze ngicela kwase kuvela kuthiwa no ngokuba nje kubonakala uhulumeni lapha kusho ukuthi uyena omakhelela umuzi. Kwathiwa kuphenywe kwaphenya izakhiwo ezintathu asikho noma sinye sake sathi uZuma wakwadla uTiki noma Indibilishi ngoba angaze ngibize umuntu angaze ngicele lutho. Kwathiwa umthetho neconstitution uthi uma umongameli kufanele ukuthi uvikelwe nazi izinto zisemthethweni kodwa zajikwa lezi zinto zaphendulwa uma ungazi ngisho ngifika phesha kuthiwa umzi wakho lo kwenze njani. Yathenga insizwa yenye inhlangano yaseParliament esengikhohlwe nje igama lenhlangano yangixoxela ngoba yayingazi yathi hey weZuma ngiconfrontwe unkosikazi endlini ethi awungitshene isekabani seniqeda iminyaka emibili discuss umzi wendoda nje umzi wenye indoda kwenze njani. Uthi senikhohlwe ukushaya umthetho discuss umzi kaZuma nje kwenze njani kodwa ithi lensizwa hey ngaba namahloni ngayibona kabusha lento ukuthi hey uyazi uqinisile indaba egudwini mase kutholakala ukuthi akukho lutho ke manje akusekho lutho sokuthiwa hayi wa benefita indirectly singisike ngisho ukuthi mawuthi indirect uthini neyifundisa nazo sicakekile ukuthi ngesizulu uindirect usho ukuthini. Kufanele ke akhokhe imali ngoba yaziwa noma imalini. Lolo daba selenze eParliament bakhohlwe na ukuxoxa izinto zeParliament xoxa lona nje. Yahamba udaba laze lafika enkantolo umthetho sisekela wathi akayikhokhe impela ngayikhokha ngibe ngazi uba ngona ngalutho kodwa ngayikhokha ngophela sokusho umthetho. Kufanele ngabe iphelile ke manje lo ndaba. Laba bathu uZuma kaphuma basabiza yona inkandla kaphuma konakelene inkandla manje kune report kamvikeli wabantu jikelele konje kuthiwa yini ngesingisi public protect ukhipha ireport ethi akukho lutho engithola kuZuma akukho lutho kodwa nje ngicela ukuthi aqhubeke acele ijaji ukuthi lenze commission ke kuphandwe nje laba bathi uZuma akaphume inkandla ireport akaphumeke uphumelani wenzeni bathunye ukuthi noma yini enitholayo noma ngabe ayilona iqiniso